Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba wesizwe, bawujabulile ufana nje muhle ngathi ikhehla lomZulu kaMancingisi. Bantu bakithi, namhlanje sithatha ithuba esingayisole ngathi sithi ceba ngethuna. That is our theme, ceba ngethuna. Bakithi, ngizobe ngingekho. Abantu abafuna ukuthi bazoshutha ngingekho, ngicela bathinte www.kazabut.com, kazabut1@gmail.com. Ngena lapho ubatshele ukuthi ucabanga uzoshutha baba udokotela, nawe kuthiwa akekho. Abakazabut bazokwazi ukuthi ba nanso-ke number. You see the number there, that number, that number, you are calling that number. Kazabut, find out whether you can come to shoot, and then trust me, they will come into your place. They will come into your place. Tell them where you are, they'll come. You see the number, call that number and tell them, "Hey, you guys, come and shoot me here. I'm not going there. I'm not going to Babu Dokotela anymore. Come and shoot," and then they'll come. Simple as it. This is Babu Dokotela. I need to speak to my senses as well as to your senses ukuthi sekushaya isikhathi ukuthi thina nyanga sesiyindala ake sibafundise abantu just i-basic, basic, basic knowledge of herbal medicine in indigenous, herbal medicine in indigenous. Lokho kuzokusiza, lokho kuzosisiza thina abantu abadala ukuthi sishiye ifa. But I will consult nabanye abelapha abadala njengo-Professor Dlamini kubelapha endabuko, ngizwe ukuthi bazoyi-adopta kanjani lento engifuna ukuyenza. If be-accorda, ah, ngifuna ngitolika yonke into accord. Oh madoda, if be-approve, hawu, yilo nto ekuyekisa isikole leyo, jaha kuzoba inyanga. Manje ngeke sitolike yonke into. Ufinya ngebhayi, uyanyanyisa. Ayi ayi. Lalela ke. Into engifuna ukuyisho la ile ithi abantu esibanika izinto kukubona ukuthi bafuna sibasize yini. Izinto esithi siyazizokunika zona, and then ngizocela bakithi lana, ngifuna ukuthi ngikutshele wena ofike kubabudokotela wafuna into yomsebenzi wawuthola, ngicela ungangitsheli ukuthi ufuna imali yokugibela. Wena othe uyafesa umsebenzi owuthola bese utholile, ngicela ungangitsheli nje ukuthi imali yokugibela na ucela ngikubole. I don't work like that. Nginike insizwa yaseGrahamstown into yomsebenzi, into yokuphila, yashaya 400,000, 400,000 and something kwi-tender abamnike yona. Wabuya wathi mina ucela ngi-arrange ukuthi angenza kanjani kwabantu ushawa imali yokuqala umsebenzi. Angihlanganisele lutho lapho. Ngasiza insizwa yaseMozambique yenza i-aluminium, and then ayithi ishawa even manje imoto yalo muntu eyisebenzisa incane. I don't help people, mina ngiyinyanga, akukona financial department la. Wena othi ufuna ukuphumelela la ukhona, ufuna wazi ukuthi ungalithathaphi iqhude elibovu, ungalithathaphi iqhude elibovu. Lelo qhude ilona olidingayo ekutheni sikwakhele lento le. Uma nje ukuthi uyayifuna lento le, lithola lelo qhude lelo. Ake ngikhulume ke lento ke, ngifuna singenelana ke kunabantu abasiphazamisayo empilweni, abantu abelwisana nathi singalwi nabo, abantu abalala nezingane zethu babe izinto abayithandayo, abantu abadlwengula izingane zihanjelwe ngisho na ingqondo, aqhubeke naphile kahle, aboshwe lo 5 years, aphume, usiyabona usiyabhampa emgaqweni, uplan omunye azomdlwengula. I had a client efike ngo ngomgqibelo inengane entombazane eyadlwengulwayo, ingane yaphazamiseka ekhanda, namhlanje ihola impesheni, even though isindala ke manje, kodwa uyabona ukuthi ngithe mengize, oh, kunento engiyenzayo lana mengifuna ukuprofile umuntu. I take your date of birth collectively. Ngithi mina stretch up date of birth yakho na, ungazenzela nje futhi, akuyona into special. Hlanganisa all your numbers, uzothola enambeni zakho, uzothola u 32 muhlansi date of birth yakho. Randomly bhala lo 32, mase ubhale lo 32, kodwa before uyihlanganisele number, akube khona inamba osuyibhalile wena phansi ezokufikela ekhanda nje okuqala nje. Oh, ufikela u4, bhala u4. Ngisho wena ubuka lento, ufikela u4, bhala u4, and then hlanganisa ne date of birth. Date of birth uzoyihlanganisa uyiqede. Uma isihlangene i-date of birth yakho izokunika mhlambe u27. Uthi 2 plus 7 ithi 9, okay, fine, plus nalo 4. Wey, ah, ngeke ngiqhubeke nento, engisayiqhubeka nento esaqhubeka. Ngithi mina ngeke phela ngikutshele mina ukuthi u4 plus 9 kusho ukuthi ukhipha iphi answer. Asibale ngecalculator. Moshela ibhetri futhi lento usho. Then uyathola ukuthi kuphuma u13. Lo 13 ubreak futhi uthi 1 + 3 kuphume futhi lo 4 obukhiphile. Okushuthi sesiyazi ukuthi i-vibration yakho ingakanani. I-vibration yakho is sitting at 4, you are not going to win lotto. I-vibration yakho u4 kulonyaka nje lo, you are not going to get anything significant. Inyanga wena effective ngayo uJanuary to May, because your vibration is around there. Your vibration is around there. Wahlanganisa wathola u1. You are more like you have missed your score, but you are more likely to get izinto ezinhle phakathi kwaJanuary kuya kuMarch. Ezinyangeni lezi eziphansi. Njengamanje stop to be too happy. Kodwa lokho ngizobe ngifuna niyazi lezi zinto, nizazi into lezi zokuphisa. Lento bazenza abantu benza into enkulu naso ku rubbish into abaseyisenkulu, but ukuthi wena ufuna wazi vibration yomuntu ukuthi oh lo muntu vibration kanjena uDecember manje, okay into yakhe it's about to prosper, and thereafter songa professor phezulu kwempilo yakhe ukuthi what is going to happen. This is it, this is Babu Dokotela. Ngiyakufundisa nje ngamabomu. Ngifuna ukuthi labantu laba banza into abayithandayo empilweni yethu, uzongitholela inalithi ezo2 thola manyazini uze kuBabu Dokotela silungise period. Yeah, silungise. Size inyanga, ake sisize abantu. Lanto ngizoyisho nje. Ama graduate. Abantu bakithi bafundela abantu abamnyama this time. Lana ngempela bona ku 2024 ila sibone khona i-product ka 30 years of democracy, whereby abantu abamnyama bafundile. Bafundile and then baholelwa kancane ngendlela yesimanga. Bahola kancane, bangama lab technicians bahola 13,000. Lab technicians bahola 13,000. Ahola kancane. Ahola kancane. Ake sibuke thina njengezinyanga. What can we do to help this person ongekho permanent emsebenzini? Ngoba sekuvelile ukuthi ama graduate by far even kwa teaching they are no longer permanent emsebenzini. And ake sibe sincere, siqhamuke nento ethi I will help these people. And then graduate ngicela uyeke imfundo yakho uyishiye lapho uze lana wazi ukuthi umuze ngiBabu Dokotela. Mina ngaze ngitshethe ngicela bani esikoleni. Ngicela standard 4. Then njengoba uze kumina ngigida standard 4. Uyeke standard 4 azuthi uze kuBabu Dokotela baba sesiboja mfana mhlekhe umzolo abancane sonke futhi ngixoxe ngizokusiza kodwa iyeke qualification now because your qualification failed to help you. Now I will help you. Now I'm not going to use my qualification, I will use umuthi. Lokho if singakwazi ukuthi sikuhlukanise kuzosebenzela ngoba ngine proof ukuthi into engakusiza ayikho kude. Into engakusiza ilethuna lakini olingabazayo. Ilethuna lakini olingabazayo. The day was ukuthi lela thuna there is huge you can do there. There's lot you can do there. Asikho nesincane isidingo ukuthi ukhalisa ukuthi wena wentandane bahamba bonke abazali babehambela ukuthi usebenzise lento yabo so that uzophila. That is why they died, because there was no way ukuthi umzali wakho ubungasebenzisa ithuna lakhe ephila. That is why she or he decided to live so that ungaba nethuna ongalisebenzisi rather than ukuthi lokhu senza amathuna abantu leThekwini. Senza leli lakini likulungele. Sebenzisa leli lakini likulungele. Into engakusiza kulento iyona manje ilela thuna leliya. Ilela. Yabona kuzoke ngikufundise mina uma ufuna ukuthi ngikwakhele umuthi. Lo muthi ufike uchele ethuneni ugeze ngawo. Uma usuwenze appointment, uma usubuya ngosuku lokuthi ufica kuhlela umuntu lapha ethuneni. Lo wakini, uma usuyamtshela ukuthi ufunani. Kodwa akakuphenduli. Ufike ehlele, ufike ehlele egobozele kanje ebheke phansi. Uzokhuluma lento oyikhulumayo, umuthi loyo asiwakhaya. Uma nje ufuna nje ukuthi nje ake ngikhulume nalabantu, ufike ngikunike lo muthi ugeze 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 uchele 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 uma usushiya u6 rand ethuneni. After 3 days hambe khona. Uyoyifica indoda ihlele igobozele kanje. Ukhulume yonke into oyifunayo. Wena nje ukuthi uguqe nje Ukhuluma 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 ukhulume, emva kwalokho umusi uyahamba, umshiye ehleli lapho, ushiye ehleli. Ngonifundisa lo muthi ngoba ngiyabona niyazithanda izinto. Kufundisa nje mina lo muthi. Ngiyinyanga okusalayo. Uma ufuna ufunda ukufundisa le nto le. This is Baba Dokotela Baba Sizwe Bawujala umfana omhlanje ekhehla umzulu amancane. Ufuna ukwazi ukuthi umakho nje abafa nje wabulawa yini na kuhlupheka eGoli, enza lo muthi lo ngikunika ufike wenze lento laphana. And umfice ehleli kanje ebheke phansi. Akutshele ke lento ayifunayo. Umtshele wena into kodwa yena ngakuphendula. Qeda ukukhuluma uhambe. Namba yami iyona levela lapha Baba Dokotela Baba Sizwe Bawujabule. Thank you very much. Siyabonga.